Sanibonani, welcome back to a video. Ngiyabonga kakhulu for coming. Thank you very much. We are very much welcome. So please do subscribe ke, like video, share and yeah, buke nama ads mangabe they pop up. Please do watch them, do not skip. So kwenye video ke asikhulumeni ngoba episode naleli cala ana lokhumbula kunesikhathi ngeke ngenza ivideo kunywa ngoba episode ukuthi kuthiwa useshaye omunye udade ukuthi ufile imhlongo. I think lelo cala lelo liyavuka njengoba kunjena nje kuthiwa liyaqala ke yokuqula ke elika episode abhekene nalelo kushaya ke ufile. So now kule story bebethi bona qhuthe manikniki ke izindala zombili phakathi kwendlovukazi yeGqomo ke ubongekile episode Dumo Simelane nomsiki wenqopho ke ufile imhlongo enkantolo yemanje yaseThekwini. I think this was uDaily this was iSolezwe, I think so. Yeah, so kuthiwa kusukela ke ngolesibili ke kuyaqala uqula kwecala lokushaya elibhekene nalomculi wodumo lwengoma esihloko esithi Wololo ngokuthola ngamaphepha ke asenkantolo leli cala lizoqula amahlandla amathathu okungolwesibili olesithathu nangolwesine. So now ngokomthombo senkantolo bathi uBabes wodumo wabe kwicala ke ngezinsolo zokushaywa kwalo msiki wenqepho ebizwa ngokuthi nge-SKD Designs, I think igama le company yakhe. Now umthombo waveza ukuthi uBabes wabekwa icala ngezinsolo zokushaya umsiki wenqepho ebizwa SKD Designs wabe esebizele enkantolo ngoJune 27 nango-October 8 nyakenye, kodwa uBabes wangalubeka unyawo kwaze kwaba ke imanje imkhiphela ke isexwayiso, I think so. So kuba ke avele phambi kwayo. Now kuthiwa kumeli kaBabes wodumo wabe esenxusa ufile imhlongo ukuba ke lolu daba luxazululwe ngasese, okuyinto ufile athi akabanga nankinga nayo. Keba kuBabes noFile babe sebevela enkantolo ngo-October 14 ngaphambi kokuba ke imanje ihlele ke izinsuku zokuqulwa kwalelo cala ngoJanuary 14, 15 no-16. Now umthombo ke uthe uBabes ungaphandle ngesexwayiso ngenxa yokungafiki enkantolo izinsuku ezimbili. So kuze kuqeqiswane nje enkantolo ufile wavulela uBabes icala lokushaya nelokumhlambalaza emva kwezinsolo zokumhlasela lapho asebenzela khona kuWest Walk eThekwini ngoMarch 12 nyakenyo. Ufile noBabes bebesebebizelwa ke enkantolo esePoint ngoJanuary 11 ngonyaka ofile ke ngenhloso yokuzwa ukuthi ibabangani. Ufile wathi okumenze wabopha uBabes yingoba efuna ukumnqanda ekukhulumeni ngaye ezinkundleni zokuxhumana nasemithonjeni yezindaba ngoba kudicelela phansi isithunzi sebhizinisi lakhe. Now kwaze kwaba ke nevideo la uBabes wodumo noFile bebambana ngezandla kwaze kwaba ngamahlandla amabili. Ufile wathi ingxabano phakathi kwakhe noBabes yasuswa ngabadansi bakhe abafika kuye ngoFebruary 28 nyakenye befuna izingubo ababezozigqoka engqungqutheleni yenkatha. So now babezifuna ngamahala lezo mpahla akhe babengenayo imali bashiya u150 rands bebabili. Come on. So okuyimali engenele. So isivumelwano sethu kwakuukuthi ke bazozibuyisa ngakusasa kodwa abangazibuyisa. So ufile wathi abadansi baqhubeka nokuzigqoka ngisho sesidlulile isikhathi abavumelene ngaso nemali beshiya 150 ebengekho enough baqhubeka nokuzigqoka abaphinde bangazibuyisa ngesuku lesivumelwano. Now uBabes waphendula ke ngevideo kuFacebook wavuma ukuthi bayile lapho kusebenzela khona uFile ebezobuza ukuthi ungena kuphi yena uma exabene nabadansi bakhe. Kodwa uFile wamphendula ngenhlamba embiza ngesfair abaqedelelanga, right? Lelo gama lelo alivunyelwe on YouTube. Uyazi mangithi isfair, right? Okay. Wambiza ngesfair somfelokazi maqede wathuka noyise. Sho ukuthi wathi kuthi kukayihlo ntontoni. Wathi akasibonanga isidingo sokubopha uFile ngoba akubalekile ngaleyo ndlela. So okusho khona ukuthi when it comes to get that court case somewhere la ngibona khona ngathi uBabes akasavelanga ke enkantolo ngendlela kwakumele avele ngayo. Ngizoqhubeka lapha kancane ngesingisi bebethe bona during her court appearance uBabes seemed relaxed, wearing a brownish jersey, black trousers and brownish boots accompanied by two young men.
The state indicated their readiness for the trial, and Pepsi's attorney Uthula Mlondo confirmed that they were prepared. However, he told the court he was unwell and requested a few days off. Ummeli kaPepsi Dumo akasabanga khona. Mlondo showed his bandaged thumb to uDaily Sun, because lo daba luka Daily Sun manje wabonisa ke his bandaged thumb and explained that it contributed to his inability to write music. Uthi, I am unwell. I consulted the doctor yesterday, who ordered that I rest for 5 days. We are ready for the trial. I just need to recover. Ummeli kaPepsi Dumo loyo. Before court proceedings began, Daily Sun applied for permission to take Pepsi's pictures and videos, but her attorney requested that the magistrate deny this. Okay. Now, the magistrate Ntokozo Myeni ruled against allowing Daily Sun to capture the images and videos inside the court. I think khona kwenzekile laphana during a court. Her three-day trial assault, and this is really bekhuluma ngezinsuku ezintathu lapha. Her 3-day trial assault was meant to start on Tuesday 14th and on 16th, but had to be postponed. Surely postponiwe ke lelo cala. The trial has been rescheduled for the 23rd of January, the 27th of January, and the 7th of February. And uPepsi is released on a warning. uPepsi, who is famous for her hit songs including Wololo, is accused of allegedly assaulting Durban designer uPhilip Mhlongo of SKD Designs on the 28th of February. So ilona daba I think postponiwe ke udaba lukaPepsi Dumo, and yeah man, angazi uPepsi Dumo against uPhilip Mhlongo against uPepsi Dumo, whatever it is. So yeah man, it is going down. Let's hope kuzoba khona isixazululo at the end of the day. Icala ke leli kaPepsi noPhilip Mhlongo. Angazi your thoughts ke eka comment section, or like video, subscribe, share, asibonane kwenye elizolandela. Bye.